Ngiyalikhetha unyazo lwezulu. Madodana benkosi. Namhlanje ngiphakame nje. Noma bese ngizwile inkonzo ukuthi hayi yona sihambile. Kufanele-ke umshumayeli inkonzo ivume kangaka njengoba ivuma. Sinokwalalela-ke amadoda amadala bekhuluma nje enye kodwa Iskhumbuzo. Le nkosi esayikhumbula ngalezi insuku ihole amaNazaretha iminyaka. Ngithi iminyaka ibe u41 ihole amaNazaretha ayibona ukuthi. Leso sikhathi eside kakhulu. Kodwa oqaphelekayo kwakuthi njalo ngeSabatha enkonzweni yasemini ngithi kwaze kwalabula u1975 eBhekmesiya ngoMashi. Kodwa njalo enkonzweni yasemini le nkosi yayiphakama yona inkonzo iphathwe yiyo. Ngaleso sikhathi umthandazo emini ongafundwa weSabatha yayifika isahlatshelela ingoma ebese ishaya intshumayelo iyoze yosha uqisho umayela. Wangabi iSabatha kuphela nangoLesithathu yayihamba enkonzweni kalala nathi ifika ishaya inkonzo uthokoze yosha u8 ebusuku noma yosha u9 iguqisho umayela. Yezinye izinsuku bathi yeke ifike ekseni ifike ingene ithi afunda umthandazo ebese ishumayela ihlale phansi ishumayele ixoxe. Bathi abadala yayingaphumi inkonzo mangabe iqala ekseni. Awuzengena inkonzo ngo1 ilokhu ishila inkonzo koze kuyosha u3 iphuma inkonzo yeSabatha iphelele yonke kungasakuyosho uphuza amatiye emini. Baye mshumayeli ngithi kufanele inkonzo ivume. Ngoba sikhumbula inkosi ekhulume kakhulu. Amen. Yayithi mayikhuluma mawuyilalele wayibona uncipha. Yayithi mayikhuluma ungazi ukuthi lo muntu lezinto ayikhulumayo uyifundaphi lezinto ezilaka. Lezinto ezijule kangaka ekhuluma ngazo inkosi isifundaphi. Ngibazwile lasesiKhumbuzweni sangesonto inkonzo inikezwe amakhosi. Laqala unyazi uthe ehlala phansi amakhosi abukana wonke. Wase kuphakama uqwabe Nkosi yaseMthandeni. Yathi naye yazi ukuthi kushiwo kanjani ukuthi yona iphakame ngoba ihlezi esenda. Bebesabake mangicabanga ngondaba ezithi. Baphakame babaningi. Nkosi akabhala iphakamile maningi yangena inkosi kaMbotho yashumayela eside isikhathi. Kodwa angazi ukuthi noma kuleyo nkonzo engako ubekhona yini oyedwa noma abathathu abakhulumile bathi ubaba uhambe iminyaka yo41 eshumayela ubethile. Ngoba nansi indaba enkulu maNazaretha ingcwele. Insizwa kaMkhize ihlala phansi ikhuluma indaba yale ntombazana ikhuluma kwikhora ekseni. Indaba la ilahleke khona ilahleke kuthela uShembe utheni. Njengoba silapha nje sizengezwi ukuthi izwi lithini. Ngengoma lapha esontweni ebihlatshelelwa amagibha. Sengayibheka-ke esihlabelelweni yangaze ngithombe. Angiyazi noma mhlawumbe Mkhize mase ngiphume ngaphandle ngiyongitshela ukuthi hayi Msomi khona ngoba ihlabelele egidwayo ziyayithathwe lelo vesi elilodwa imvamisa.
La ithi le ngoma sibona ngezwi livele mafini lizwa ngezithunywa livele mafini. Ikhona ingoma enjalo isiNgisi yayigidela lo ngoma. Bathi inkosi yona ngoma yayithanda. Mangabe ihlezi emgidini bathi yayihlala khona ebese ibeka isihlalo lapha ebese ishaya kancane. Ithi ngelinye ilanga bathi unyaka kwaku-1940 mangena u-41. Ithi mayikhuluma ithi bengisesibonakalisweni isho ukuthi bilele iphupha. Ithi besilapha ngasendlini okuthiwa isesikoleni. Izindlu zephakameni inamagama. Uthi lapha kule yandlu leyana yasesikoleni uthi yindlu engenta kwendlu okuthiwa ungihlala. Ithi ngibone abafana khona abane abafana abayi-4. Uthi labafana abayi-4 bekabafana abancane ngoba omdala cishe iminyaka u-14, owesibili mhlawumbe u-12, owesithathu u-9 nowesine okugcina bemncane mhlawumbe iminyaka eyisithupha. Uthi ngibabonile ukuthi akubona abalapha ephakameni. Ngabe ngithatha uswazi ngiyakubona labafana ngiyobashaya ukuthi bafunani lapha. Nizokwenzani? Nizoganga, nizotshontsha? Ithi inkosi base bekhala labafana. Bathi cha kwasola thina igebenga sona amasela. Azile futhi nokuzoganga. Ithi inkosi kwakhuluma lo wesibili lama lomdala. Uthi inkosi njengoba silapha lo mfowethu lomdala usho lona 14 ube lephupho Nkosi. Njengoba usibona njena siyahlupheka. Usibona sintandana. Njengoba usibona asinabo baba, asinabo mama, obhuti nosisi nogogo lomkhulu asinabo. Lo mdala weseba lephupho. Ephupheni lakhe kufika izwi lafike lamtshela ukuthi hayi hambe ephakameni. Ayibongozi lapha ephakameni uzofika ufice oyise kuwe. Ephakameni uzofica onina. Ephakameni uzofica odadewenu nobhuti bakho. Lapha ephakameni indlala ayikho khona. Ephakameni uzofike nondliwe khona. Hambani ephakameni. Isinkosi mayikhuluma le ndaba ithi ngibese ngima ngiba nosizi. Ngase ngibabuza ukuthi hawu la nisuka khona nondliwa yini? La nisuka khona abafundisi bakhona banondliwa. Bathi cha bo la suka khona sondliwa. La suka khona asinikezwa lutho. Ithi inkosi mayikhuluma le ndaba ithi baningi abakhona lapha endlini. Wakusendlini emhlophe. Ithi baningi abakhona lapha endlini abafike kanjalo abalethwe uNkulunkulu ukuthi bazokondliwa lapha ephakameni. Baningi abanjalo abalethwe uNkulunkulu ukuba bafike ephakameni kuzoba yinina onina babo noyise babo. Kazi ngafika kanjani? Ngathi mangilandwa emagcekeni akithi kaMsomi ngafika kanjani? La ngisuka khona kuKhisimusi. La ngiphuma khona kubekiwa amalahle kuzokosiwa. Kodwa kuthiwa lapha ephakameni uyofika ufike ece khona oyise wakho nodadewenu niyofike nondliwe khona.
Gaza bofika sengifikile mina khona la uShembe sengibuthile ngibeka khona ebese uNkulunkulu letha abanye abantwana abazokondliwa ngiyokwazi ukubonda mina. Bangaki mhlawumbe mina sengibaxoshile abalethe uNkulunkulu ngoba njengoba bekhona belethiwe bakhetha inkosi zonke insuku balandiwe. Cha, inkosi le ndaba zenkosi esikhuluma ngayo ziningi. Nami ngake ngayikhuluma kancane le ndaba ngithi ukube le nkosi yayingekho mina Andile kaMsomi ngaba ngikho emhlabeni yayinkosi. Mhlawumbe umkhulu uyayazi le ndaba kodwa ngizokhuluma ngayo. Mawukhuluma bese inkosi Ilanga ngazi ukuthi iwashu ngalilahla kanjani. Lingabikho. Njoba ngisho ukuthi inkosi eshumayele kakhulu. Inkosi ekhulume kakhulu nabantu. Iningi indaba eyikhuluma ezinye eyikhuluma ithi izinto ezenzeka sasesikoleni. Mhlawumbe ngokhuluma nangethuku zalo zokugcina. Mhlawumbe ngokhuluma nangosuku la inkosi mhla itshalwa. Ngoba ngiyakhumbula ngiyibonga leyo nkonzo leyo ngiyiswa kukhulunywa ngayo nogogo uNontando okwendoda kaSenkosi Ilanga ibikade ikhuluma isitshela ngeso ledlule. Ikhuluma ngezinto ezenzeka mhla inkosi itshala izohamba emhlabeni. Cha, inkosi lonke ngiyabonga. Mhlawumbe uNkulunkulu ngeke ilanga uyothanda ukuba sikhulume lezi ndaba inkosi senezini.